Sengazashaya kade sembheke u-Anele sukele emini kuze kube manje. Ezoqinisile ngaze shaya ibhuti. Hayibo, kodwa sibone la. Kodwa nje sesadlula impela ababheki. Abasangafika manje. U-Anele yazi ukuthi kade sikubheka nobhuti nawe uthi angingashonela namhlanje singabuyanga nawe. Ngizoshaya wena. Yibona chasayo kodwa kuthiwa size sizokulala. Thom ngeke ungiphelezela ngeke sengisela akini. Uyamazi kumethe kulezi insuku zenenye. Wena nje mfethu unenkinga eziningi ayingeke. Ngiyazalana ngithi ngisamkela le kuzeni, ngisamkela le kuzeni. Anele sheshe kodwa sengazi ubhuti asishaye. Awumencane wena Yasasathanje kuba. Ehena-ke mfethu. Ibula mfana. Yabo ngoba sefikile ngifuthi lapha nje ubutheli nje ugqoka. Yibo anelokile. Manje General bese umshana agcine kanjani ngemali? Lo mshana lo uhamba indaba endala uyayizulisa yabo. Umazi indaba mfethu. Mina ngicabanga ukuthi azokuthina sithola umuntu ozovela amcishe. Hawu right, awukhona umshana esingicabanga yabo. Uzomvukuza sure. Ya kumele sivukuze yona leyo ndawo bese ilokhu njani isibhamu uthi usitholile. Awunale nombolo lo. Wathi uyibambe. Ikhona. Umshini lo ngifuni-ke mfethu wenza amakhelesi ngawo. Akhululeka Umsebenzi wawo. Khululeka. Yabo manje ungcina nabantu, yabo. Angalowo nje yabo abantu nje abafihlele kancane zale. Andisona mfowethu. Amaqane wona akuphala indlela. Qhaleka ikhona u2 lapha. Wena manje sizowazana. Kumele ngiwazame ngizowazama ngoba imjithe kuthiwa uma ungena yabo. Hawu khuleka mfethu. Yazi ukuthini General ngiyabonga mfethu ngiphakamisela imashaka yabona lona. Hamba mina Yabo kade ngiyidinga le mpahla ngisho kusakhona ukugcima yabo. Nalento yokuqema ngicabanga ukuthi mayibuye emakhaya usekho umsebenzi wakho. Vele uyabona Yebo mina ngitshela ukuthi uyeza nje. Ngitshela ukuthi waziwa wena because phela ubhuti wakho nje. mina ungishiye la ngihleli cha. Angazi mina bethe angifike ngizomfica la kubo. Ngihleli nje ngilinde yena ngazi ufika mina. Hayi nama ngazi. Usengicabanga ukuhamba manje. Ngimgcinele na-ke nami. Mgcinele. Ubuka General phela uJohlanga neGeneral omunye umfana wangabo. Oh mfethu hayi bona bhuda. Atubani uGeneral? Kulo mfana lapha kulo yabo buwehle kumgwaqo lo muzi lo ngale. Lo mfana. Phoma kanjani mngana bhuti wakho? Hayi bo mina ngisanda ukufika la. Abantu abahlezi behamba naye kanje. Basanda kuzwana nawe. Kodwa nje bahlezi behamba bothu njalo. Ngathi benza nebhizinisi bengibasola nje. Okay, ngasami sombheka. Asami mfethu. Asami. Fly. Sasa semlinda la ngoba ngiyabona. Hey General, awuthi ngisase ngiphuthuma le ntwana bafhe. Ngiyabonga bese ngisola correct bafhe. Ngizobonana. Sure. Mfethu, ngixolisa nibambezela. Hey bafana mfethu. Awuthi shelele endlini zokubona amasekeni, ha? Okay, sure. Yebo ngathi yena lo mfana lo lokhu kuyisigebengu kodwa lokho. Kade khamba zolo lokho bekhamba noseswethu. Namhlanje sekhamba noAmahle. Nihambe neniphela indaba lenye. Thomi. Nenze mfana. Thomi yabona ukuthi kusemnyama. Yena cabanga. Hawu mfethu kathi uhlala lana. Ya, Hayi kade ngagcina mfethu sagcina bese seyidwafi. ya wena wama ngantizana kugcina We mfethu. Ujwazela. Usakhona. Hello. Sure lapho. Yibo thuli telefone ngayo. Ha mfethu. Nale ngane engihlangane nayo lapha esitobhini ngisehla cabanga. Ngingafuni ukungibambisa emthwalo. Kodwa hayi mfethu next time mfethu. Yeah, go
bese ngisele ngedwa bangivumile ngiblind Azingakhathali ciko nale ndoda le ufly ngijwayela kabi lo muntu sikhula naye usicabanga ngongibulala kanti abantu banjani emhlabeni fly kodwa ufly futhi sikhule naye Mfana sengikhathela sangizophumula mfana. Asingempela mfethu asamsohlala phansi nami sengikhathela. Ya asa. Ethi sendala mfethu asakhe imoto. Asingempela sizoyithatha nje. Asingasazakha vethu malumu uyizakhile. Zikhona ezakhile. Ya mfethu asameni soyithatha. Abelana ngoba laba abafana indoda namantombazana. Akusinobhutam. Nina abangani bami. Hello? Nyere vethu wakini. hey uthi ngifonele le ndoda ewugoloza ngibona uthi ethini yona inamba yagoloza ngizoyithola ngiyithola apha inamba yakho oh nayi inamba yagoloza shesho goloza mfethu hamba kahle Moja bafu company. ya yabona ngithi ukhuluma noba Awusho meja bafu. shesho mfethu hey ngicela usizo lakho phela la mfethu Alright bafu khuluma. sure ya mfethu okay yazi ukuthini ngicela sihlangane ukuze sizoyikhuluma kahle le nto yabo manje yabona nje ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe ocingweni ngalolu daba olubucayi mfethu Alright bafu. sure Uyazi ungifica apha. all right mfethu uzobona ngawe ukuthi ngibe ngidilika mina Moja. sharp Awasibona una ngamethu kabi. Hayibo, wahlile nje lana. Hawu ithuba lami leli. Futhi azosibona egcina ngiphelezelen. Usipeke mathi nasaleni nje. Isibuko sifonele wafesade kanzima bafethu. Hawu, ingabe thina sibuza leyo nto. Uzohlala vele wena we. Ngihlala la ngezansi mfethu anginje ubalekisa nokuthembela iPlayStation singekho. Oh, usayikhuluma manje. Ngifuna nilitele labangani beni abanisale nikulayini lapha. Sibajele. Singakubhejela phela. Cabanga ukuthi ngingafale ukuhamba nani. Wena vela sikucelanga. Uthi sitshela. Ngathi ungasho lo, Ngoba ngiyafana. asikwenzaneni. PlayStation yasekhaya uzozophela ngisho nogesi kade silonza namhlanje. Yona ofika nabangani abangakanani. Nomango buwena. Kodwa ngamtshela le dala ehlale phansi kozisi kabili. Lakini nina nikokodelile thina ekhaya lithenga ikhadi. Naphela wena Asihlanganiselani imali ekhadi. ayikho iflop zalo phela ukhona Ugesi ekhaya. Hayi ngeke ngilethe kini. kodwa uvele ngikhabe le kokoteli Kokoteli ufuna ngithi ngiyakhuluma la sanikhuluma. Uberazi uthemba mina ngiyazi Ngeke kwenze. kuthena vele avana ngathi khona Ikhona nje yakho indaba engabisani ithathe. futhi ngihlangane nosisi wakho wena uzodwa uthenga ugesi Hayibo ukuthi phela usengosiswami. Owasekhaya ngini wena sasela imali ngoba vele nathi uzomosheka lelo. Yonke ngisho lokho mina. Ukhona ugesi ekhaya. indaba vele ngakhona ekhaya mina into engizoyenza ngingahamba mangigijima Ingeke imali esekhaya sasa kumele sisikoleni. kumbe isikole kusazi Angini Salala
ugoloza la. Kodwa ngizogoloza goloza nje yami. Hey man, mfethu, hey, hambani. Asekela mfethu ngihleli ngalana mfethu, sasazini. Hayi alright bafethu. Yaphile kabi yami. Sasabuse ugijima, hey. Mfethu ukuthi manje yangicika lento eyenziwe lo mjida lo yabo. Uthi mfethu vele ngihlala odabeni straight yabo. Wenze njani manje ndoda? Mfethu le ndoda ekuthiwa ufly mfethu. Wenzani manje lo? Mfethu kuyeza kuthiwa nike nagejana naye naney'nsukwini. Umtshela ngomzila. Cabanga yona lo nto, khona le ndoda lokubona ingekho nje mfethu nayo la ikhona kuneshow mfethu uyayicabanga le nto. Basitshela ngomzila, futhi umzila wabo manje mfethu singasebenzi. Uthi kusebenza yena la ngiyayizwa leyo ndaba ngiyitshele ukhanda ngimtshele kwakhe mfethu. Awayena lo angimazi mfethu, awangibhemile. Yazi ukuthini nja yami mfethu into engilethele la kuwena mfethu ukuthi akhumbule nje bade ngingekho ey'nsukwini. Ya ngiyakhumbula. Angazi ukuthi kuphela isikhathi esingakanani mfethu because nami angikhumbuli izinto ey'ningi yabo kade ngikwaziwe wena mfethu yabo. Shuthi uma bengikwazile nanja yami ngivuswa esinye isangoma sengitshela ukuthi mina igama lami nguMeja bengingayikhumbuli ngisho ukuyikhumbula igama yabo. Uyangikhumbuza ngibiza ngayo ngosipikile lento engixakile uthi uba manje usipikile. Usipikile uvuka phike. Yona into engixakile lo ngibiza ngosipikile lo mjida yabo. Wena mfethu nje uvulana akangitshela. Plana. Mfethu angithi yona into engiyizeleke la ngiplana nje mfethu mfethu siqonde kuyena kabi kabi awuyiphethe mhlawumbe mfethu into elumayo. Cabanga kwamanje ukuthi sishele kubona. Khona iqaqule likhona. Abafisi bejwayele kakhulu yabo. Asibalapha enjani sendini yabaphe. Cabanga ukuthi sekubona ungithene inkawuza mfethu angibhemi. Ayithanda inkawuza nje yami hayi khululeke uyazi nawe bantwana sibife. Asabe mfethu akukho okunye mfethu. Ngiyaphila bosisi. Yebo. Uyiphethe impahla watrayisa manje. Wenze njani manje? Hayi nangoke-ke nangoke. Wenze njani manje lapho? Hayi ima hawu. Wasijampisele ngabaluleka baba. Amasifika lapha baba. Sure. Afesi lapha. Ucela konke abanayo. Baba ngeke ima uyazi nje mina ngiyibambe ukuthi mfethu ngizopheya nje lapha engiyayenza futhi ikhanda siyadlula. Manje inkinga ukuthi sikhule naye lo mjida mfethu kamnandi kanjani. Wena. Baba inhliziyo yami baba lo muntu ngivuke ebufeni ngenxa yakhe lo muntu. Ngaba ngiphile nje mina ngafikanga lapha. Usaphila baba. Baba. Ufuna ukuyitesta le nto yakho phela. Uyayishaya izinto ey'ngekho. Uyitheste le nto yakho. Teste kuna la yabo. Awu, ngaze ngibanjwe abantu akakho ngibonile. Ngiyakeza sabe. Bafazi ukuthini? Inkaza ngicabanga ukuthi isithini mase siqeda ukwenza lo msebenzi yabo. Yawu right azini. Engilindela yabo. Ukhanda. Ukhanda bethe khona into iphepha olibheka lapha. Alright, vele amapipe. uzophatha amapipe out. Elami-ke leli asixeki. Hawu baba. Awukhululeka bafa. Wona bafa usungakhokhisa mina sisuka kude nawe. Hey, number right bafethu. Alright, baba. Kodwa uqinisile-ke mfethu. Imali kuhle manje impela wafuna siyibone ingane. Akukhululeka nje mfethu after 3 months nje usengayibona ingane. Angithi akavumeleke ukuthi yena umlindi uyafeza yibona. Agcina nini? Hawu ukuthi iphupha kule ndlela mfethu. Hayi mfethu bengizomqalaza nje angithi yakhumbula ukuthi sabanje iqonzi anginafoni. Ungikhumbula kade ngikhohle ukutshela. Yini manje? Futhi nadlula umlindi wethu ufuna ukubona yeza ukuthi asakutholi since manje inkunzi. Ngakubosha ukutshela yazi. Bese angiyala noma phara. Yo, ebana. I hope kodwa ngimfaka enkingeni gazini. Inkinga njalo. Phela mhlambe ngithumela mina ukuyisa umyalezo mhlambe uthi wena mhlambe ungafuni ukuza kuyena. Usho abazini mfethu. Kodwa mfethu nje ngamtholi njena. Akabalekile. Hayi mfethu ngayenzani leyo nto? Asazi. Hayi ngeke mfana ngeke ayenze leyo nto. Hayi kumina. Hayi mina ubuyeleke ntombazane ngeke. Yabona sasa ngiyabuya ngizobheka ngeke akwazi. Asibesama phela manje sebuyini. Phela nami ngikhumenge nje ngikoda lapha ngibengekho. Uma uzolwenza njani? Hayi baba ngifike futhi ayini ngifike ngifike
Uhlaziya mfethu ngalami ngibona. Ngizwani mfethu, hayi kodwa hayi akusilani mfethu, sobona ukusuka mfethu. Yebo mfana. Mina ngihlala khona la. Igama lami u-Amel. Wapha esukile sekuseduze mfethu. Ukujika lapha. Umjita kathi usushela lapha. Cha mfethu ngifile intombazane yangasekhaya ngithi hayi adimiti ngingakwazi ukushela. Bayindaba mfethu uright nje. Mfethu akekho right la mina kamncane. Yasaba. Ish, umuntu uzakhokha kanjani ojini kani? And 605 kani? Senkingeni ujambile. Yo. Ngizofika ebalekana nabo. Njalo uyabalekana ngibona bona. Hayi ngeke. Mina ngithonizela. Mingiphande la ngizophanda khona ngeke. Hayi. Ine mngashaya ifloku. Hayi ukuthi ngibanjwe inkunzi. Hayi ngeke, hayi. Hayi bani. Awufuna ngihlasa banjwe inkunzi. Angifuna ukuthi ngibanjwe inkunzi. Ayinaloku sa-eda futhi ke bazofika bangihleke. Hayi senkingeni ujambile. Hayi. Yazi wesisi. Sekumele unothise manje, sekumele kubuyelane no-Anel. Kumele nje sibuyelane no-Anel. Futhi-ke nawe uphume ku-fly. Ngeke ngilokhe ngikhuza ngento eyodwa njalo. Ngiyabonga sisi, yabonga Anel. Siyaphila njani? Siyabongela Nkosi yami. Siyabonga. Umuntu omumbi kanjena ayibonga. Ayibonga siyasabisa. Ayibonga. Kodwa-ke Amaqaleni akhe. yabona la Anel ngasho impindi yakhumbule ukuthi Mina sengiyosisa naye ngenxa zakho. Kufanele angijoli na-fly mina. Angijoli na-fly mina. Futhi ngizohamba nje kuyena ngimtshele ukuthi mina angina. Thank you.